Egoli wemnganami ngayibona inqaba ngifikile egoli lapho intombi zimbe eqolo mnganami hayi lapha siyabuya zimbe eqolo mnganami kwantonga siyaduma zimbe eqolo mnganami uyazi kumanje umoya wami Sinibingelele babukile emakhaya siyaphinda sanibikelela futhi namhlanje kuhlelo luka Dr Dube isihlahla sejini la ofica khona abalaphi bendabuko besichazela ukuthi imilingo yabo imagic yabo bayenza kanjani. Namhlanje siphethe umkhulu ubaba uNgcobo. Isizathu sokuthi ngithi umkhulu ubaba uNgcobo ngoba abanye bathi umkhulu, abanye bathi ubaba uNgcobo, abanye bathi umthandazi uNgcobo, abanye bathi isangoma uNgcobo. Kahle kahle sicela ukuyibuzela sizwe lethina namhlanje ukuthi kahle kahle ubaba uNgcobo ubani. Sanibona sanibingelela nobabili uMakhehla. Sanibona. Yebo ninjani? Hayi saphela njani? Hayi sikhona nathi sikhona. Sengifuna ukuhlala endabeni angisakwazi nje nanokubingelela ngoba impela hayi ngiyeza ukuthi khonto siphathele yona namhlanje futhi enye eshukusha ufudo futhi. Hayi ngizobingelela nje. Yebo. Wena mphathi ohlelo. Yebo. Dr Dube. Yebo baba. Yebo. Hayi namhlanje ngithi ake ngizothulela abalaleli ngibabingelele nawo. Yebo. Induku yami. Yebo. Induku yababukile emakhaya le. Yebo kunjalo baba. Yebo. Nginenduku yokugeza idlozi. Oh, okay, induku yokugeza idlozi. Ligezwa ngembuzi. Yebo. Imbuzi emhlophe. Wenze utshwala ekhaya. Okay. Utshwala ekhaya bese uthenga imbuzi emhlophe. Yebo, buyisa imbuzi emhlophe ibeke la. Mina bese ngokunikeza umuthi ozophuthisa lembuzi. Ntambama. Yebo. Namhlanje uzoyibulala ntambama. Okay, mungayiphuzisa nje namhlanje kuseni uma ukuthi uzoqala ukwenza umcimbi wakho ntambama. Yeah. Yebo, kuyezwakala mkhulu. Yebo. Lo muntu ukwazi ukungena kuyona ngaphakathi esiswini. Yebo. Uzokhuluma nabantu bakini abadala ucele kubona. Yebo. Bona inhlahla. Okay. Imali nezinhlanhla nje ekhaya phakathi kwekhaya. Lembuzi ikhipha imkhuba engasile. Yebo. Imbuzi yokugeza ke idlozi. Yokugeza idlozi. Lo muthi wokugeza idlozi. Bese uyayibika lembuzi emsamo uthi bikela abantu bakini abadala uthi nanti imbuzi. Yebo. Engizogeza ngayo idlozi. Ngiyanigeza njengamanje. Ngicela ngigezeke. Yebo. Babephethe ikhwama bagezeke. Nebashona ngezikhali bagezeke. Yebo mkhulu. Abashona bengezwani baxolelane. Okusho ukuthi mkhulu kufana njengokuthi kuke kuthiwa into ekanjalo kuthiwa ukwenze njani bathi makusuke kuxoxa kuhlangene kanje kuthiwa ukwenze njani konje mkhulu ukwenze njani ngicela ungikhumbuzise ukwenze njani makuhleli nje kanje kuxoxa kuthiwa uyahlambuluka mkhulu. Yebo kucishe kufane njengenhlambuluko into esukuyenza lapho. Hlambuluko uthi babe ishone bexabene. Yebo. Bese uthatha lembuzi ke niyayisika. Yebo mkhulu. Samanisika. Yebo. Manigwaza. Okay. Yakhona imbuzi eminye imizi yagwaza. Bayayigwaza abanye bayisika. Uzobulala usiko ngalo muthi wami. Yebo. Ogeza idlozi. Yebo. Usiko nje lijwayele ukulenza. Lasekhaya. Yebo. Manihlaba niyahlaba, manquma niyanquma. Yebo. Iphethe. Nihenge emsamo. Yebo. Khipha umswane. Ubeke laphana nomhlwehlwe ubeke laphana. Yebo. Noma ngangawuhlanganisa umhlwehlwe ngathi ngiyawuneka umswane.
Yebo, umswani, yebo. Manje mkhulu ake ngibuze, kunabantu la mkhulu babe nenkinga omunye umuntu mkhulu akasabe ukwenza izinto esizithinta nezimbuzi ngoba besaba ukuthi mhlambe idlozi. Kunabantu abanga-understand, kunabantu abangazi mkhulu ukuthi idlozi kahle into esuke muyihlabela usukuhlabela into kanjani. Ungakwazi ukusicacisela kancane lapho mkhulu ukuthi ngoba kunomuntu othi mkhulu mhlambe menza into ekanjalo yena idlozi lingaze ligcine mhlambe selifuna enye into futhi enye ngaphambilini kade engekazazi ukuthi mhlambe lizoyidinga yini azagcine esengena endlekweni zokwenza izinto zamadlozi kakhulu asabe. Iyenzeka into enjenganaleyo mkhulu. Phela lo muntu ophuzisa imbuzi. Yebo. Umuthi ovimba ukuthi idlozi lingazenzi izinto ezingafanele. Kwehlula kamkhulu. Kuqondane nokuthi uligeza idlozi. Yebo. Lo muthi futhi uzojika uwenza isibunge. Oh. Ngoba masenidlile ngakusasa uthatha amathambo nawe kade niwadla. Yebo. Uhlanganise nomswano. Yebo mkhulu. Nomhlwelo. Yebo. Uqobe ugqulu uhlanganise. Khona umuthi ke engikunikeza wona nanguke lo muthi. Yebo. Ukuwona manje osozokwenza isibungu ukudonsele nabantu abadala kade ukhuluma ngabo. Yebo basondele. Yebo mkhulu. Njalo inkinga uyibona ukuthi nayi inkinga ngibona ingacaci kahle. Caphuna la ushise. Yebo. Uma ngase ngihlamba unesitolo ungakwazi ukubadonsa abantu ngobhizinisi njengoba nje umuntu wabantu abadala uyisibunge phela Dr. DUBE sisho ukuthi sidonsa abantu ebhizinisini. Lo muntu ugeze ngabantu abadala uyawuphendula futhi lo muthi ngalo muthi engizokunikeza wona sokuxuba lamathambo kuba nomhlwelo. Yebo. So ubizwa ngesibungeke manje. Sesiphumile kubagezeni abantu abadala. Siyakwazi ke nokucela inhlanhla ke zonke inhlanhla kuze kuyophela lo muntu osukwenzile. Mhlambe lo muntu ngagcwala u5 liter. Uma uzokwehlula ukuthi wenze uyangibiza ngifike ngizokwenza. Ngizwa kanje ke. Okay. Ubaba izolezinto semithi yebo losami uqule lo muntu ngwenze ube yilento engiyifunayo. Inyongo yale mbuzi uyenze njani? Inyongo phela ifaka lapha emsamo enye licosele khona la emhlwehlweni. Okay umswana. Okay ufaka lo khamba lwakhe inyongo. Okay yebo hayi manje lembuzi mkhulu uyakwazi mhlambe ukuthi mosuyenzile uphinde ugqoka isiphandla sayo noma mhlambe uyifaka emzimbeni uyayigcaba noma wenze njani ngayo? Ufaka isiphandla sale mbuzi. Ihlukile lembuzi. Ihlukile nje lembuzi ngoba yokugeza abantu abadala. Yebo. Awona umsebenzi. Yebo. Awenza umsebenzi ngayo ucela ngayo inhlanhla kwabantu abadala. Yebo ihlukile lembuzi. Lembuzi kunomuthi ophuzisayo yona. Okay before uyinquma noma yebo ntambama. Lo muthi uvimba ukuthi kungabi nomkhokha ukuthi mhlawumbe abantu abadala sebezosuka bacele kwena izinto ngoba kade uqalile ubahlabela. Yebo. Ukuthi ubaba uyena umuntu ohlabayo. Yebo mkhulu. Lembuzi uyisebenzisele ukuthi uzobuthathe wenza isibunge. Yebo ukuthi usondeze abantu abadala kuwena. Okusho ukuthi le nduku incese ukuphula ulimi. Le nduku yakho omkhulu ingacishe isize nalabo abanye othola ukuthi sebenenkinga kade bengayishisa impepho ngizathu thizeni sabo lesabashoyo mhlambe sebeyafisa ukuthi bashisa impepho ukuthi babasondeze abantu abadala bangayisebenzisa le nduli. Sebenzisa lembuzi ngoba uma uzoshisa yebo khona umuntu engukutshena wona ukuthi nangoku umuntu ozovuthisa lesibunge sakho. Okay mkhulu. Ufake phezulu kwempepho. Yebo bye. Ufake phezulu kwempepho uma sowushisa lesibunge. Yebo. Ukutshela into engizokutshela yona mase ufike ekhaya ukuthi uyawufuna ngithi mina ke base kulungisela uzothatha lento
ubulale yona ivuvuzelela ulayitha ngomentshisi. Hayi impepho, uyisebenzisa impepho. Okay mkhulu yebo. Siyabadonsa yebo. Kwazi ke futhi nokucela ke izinto zonke oyifunayo. Cela phela. Ngoba vele ucelile ngayi imbuzi saphila. Yebo. Manje mkhulu awuphinde usichazele mkhulu usitshene futhi ukuthi utholakala kanjani umuntu umefuna ukukuthola mhlambe ukhona mhlambe ku WhatsApp, ku Facebook, ku Instagram utholakala ocingweni mhlambe yenzeka phela ngisiyazi ukuthi babukele emakhaya izinyanga zamanje zawaphatha amafoni kodwa zikhona phela eziphatha amafoni angawasebenzisi ama social media uyatholakala umkhulu ngiyanesho ukuthi ukhona la tholakala khona inambeni yakhe yocingo umkhulu ungakwazi ukuthi usibizele futhi ayikhona lengitholakala khona yebo mkhulu hayi ko WhatsApp inamba nje yocingo yebo mkhulu 061 yebo mkhulu 88 yebo 98 yebo 708 yebo ayisiphindele mkhulu 061 88 yebo mkhulu 88 ababili yebo mkhulu 98 708 yebo mkhulu uNgcobo lo udokotela uNgcobo lo eMgababa abanye bathi umthandazi kodwa kukwena babukela emakhaya uthanda ukumbiza ngaliphi yebo ningakhohlwa ukuthi ni like ni subscribe babukele emakhaya lokhu kuxhaso olukhulu kuhlelo luka lakhe uDube siyambona namhlanje uhamba naye umkhulu baba udokotela umthandazi yena uNgcobo yebo siyabonga kakhulu babukele emakhaya nibe nosuku obuhle namhlanje i-20 July alwa mina namhlanje sesifikile abantu bagcwele indlu ngabona kuminyena umuntu athi sobungaza losuku olukhulu kade silinde